Yebo, ingane zawethu impela sibona laphana-ke umculi kaMaskandi-ke uNtencane njengoba esedlulise ukubonga kwakhe kubathandi nabalandeli-ke bomculo kaMaskandi ngabathe bakwenza phana-ke emcimbini wakhe bose-Greytown engawumhla 1 uNovemba. Kanti-ke wengane zawethu impela ube eseveza phana-ke amagalelo-ke kababa-ke uNala. Bafowethu-ke ngaphambi baseligibela lolu daba, ngicela uba ngiqale nginibingelele kuyona-ke Mboso City MTV sithi nje maseqala ngane kuyona i-channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nawo notification bell khoze uzithola zonke izindaba keshisayo nazo-ke zitrendayo. Hhayi-ke wengane zawethu impela sibona laphana ke uNtencane-ke edlulisa ukubonga kwakhe kubathandi-ke nabalandeli-ke bomculo kaMaskandi ngento-ke abathe bayenza phana-ke emcimbini wakhe-ke obukhona phana-ke Greytown-ke engayo-ke umhla ka-1 kuyena-ke uNovemba. Bafethu uthi impela-ke uNtencane-ke yize kube namahibe athize-ke kuwona-ke lo mcimbi wakhe kodwa-ke impela-ke uzoqinisekisa ukuthi cha impela-ke la mahibe-ke abe khona-ke emcimbini kolandelayo-ke bazawagwema-ke ngayo yonke-ke indlela. Kanti-ke wengane zawethu impela ube eseveze-ke amagalelo athe adlalwa phana-ke uyena-ke ubaba uNala phana-ke emcimbini wakhe-ke ngokuthi-ke alule-ke isandla-ke axhase wona-ke umcimbi-ke wakhe. Kanti-ke wengane zawethu impela uphinde waveza ukuthi ubaba uNala-ke uwumuntu impela-ke okholelwa kuyena-ke uNtencane njengoba-ke enjalo-ke mangaba-ke emindlalela-ke into-ke asuke efisa ukuyenza kodwa-ke uhlezi-ke emnikeza i-support-ke emnikeza-ke i-go ahead. Yeyi bafowethu uthi impela cha impela-ke yena-ke ubaba uNala-ke ngazuthi wamlethelwa-ke uyena phela-ke umdali ngendlela-ke amnikeza ngayo-ke i-support. Bafowethu impela-ke lezi-ke izindaba-ke ezinhle kakhulu-ke esizwayo-ke engayo-ke uNtencane-ke mangaba-ke ebonga ngaphana-ke ubaba-ke uNalo-ke mayeveza-ke amagalelo-ke athi-ke wadlala phana-ke empilweni-ke yakhe aphinde-ke abonge-ke nabo-ke abathandi-ke bomculo kaMaskandi nabenze umcimbi wakhe-ke waba impumelelo wey'ngane zawethu. Kodwa thina-ke Semboso City MTV bafowethu sithi nje ake sihle ngobonda idibane kuyona ividiyo elandelayo.